Ukunukubezwa kwemvelo yinto engeyinhle. Kuba noshintsho that is detrimental to our health and our well-being. Njengamanje, umoya esiwuphefumulayo awumuhle, umoya ongcolile. Spring is knocking. There will be first rains. Lezo mvula lezo zingcolile, they are contaminated with chemicals. That is why uma ina okokuqala endaweni yangakini kanti awuthwele ekhanda, iy'nwele zakho will be affected. Angeke zisakhula ngendlela ekufanele zikhule ngayo. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi imvelo. Sizovula ekhasini le-142. Nokho asizukuyifunda kodwa sizoyicubungula, siyichaze, siyihlaziye. Namhlanje sekusetshenziswa izitatimende. Lezo tatimende azisuselwa emoyeni kodwa zisuselwa kuzinkomba eziyisithupha zenkondlo. Lezo nkomba lezo ziyisithupha. Abanye bathi izimpawu zokuhlaziya, abanye bathi imibuzo emide. Eyokuqala yilena: umqondo osobala, umqondo ocashile, indikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi awuzukwazi ukuphendula nanoma yimuphi umbuzo, noma umbuzo omfushane noma umbuzo omude, uma ungazi ukuthi uqalaphi. Uqala ngokucubungula amagama ukuze uthole ukuthi inkondlo imayelana nani. Lokhu kusho ukuthi uqala ngokuthi ubheke umqondo osobala wenkondlo. Ngiyema lapho. Ake ngiyeke manje kusitatimende sanamuhla esingama ngalolu hlobo. Imvelo idinga ukuba abantu bayinakekele, bayithande ukuze ingashabalali ngenxa yokunukubezeka. Ngabe uyavumelana yini nalesi sitatimende? Sekela impendulo yakho uyibhekise ekutheni amagama akhethiwe ayawuthinta yini umoya wenkondlo. Balingani bami nani bafundi, siphendula kanjani? Umbuzo omude udinga ukuba wahlukaniswe kathathu. Kube nesingeniso, kube nomzimba, nesiphetho. It has been like that since humanity began. It is still like that. Ngokwesitatimende-ke manje siwuchaza kane ngokusebenzisa igama lesingisi elithi pill. U-P ka-pill umele u-point of departure, ilapho uqala khona. U-E umele u-explain. U-E wesibili umele u-evidence. U-L umele u-link, okuchaza ukuthi uxhumanisa isingeniso sakho nesiphetho. Ngokuba ubuyele embuzweni uyobuka ukuthi umbuzo ubuthini bese ukhanda isiphetho uveze uvo lwakho. Ake siboneke, sikuhlanganisa kanjani lokho kwesitatimende naloko okudala obekade kukhona. Sikuhlanganisa ngalolu hlobo. Ku-point of departure, which means this is the point where things are going to begin, where your essay is going to start, where your essay is going to begin. Uqalisa ngokuthi uthathe uhlangothi njengoba ubuzokwenza uma kade ububhala indaba edaza inkani noma eqophisayo. Ungaqeda ukwenza njalo ubusuyachaza
Uchaza uku-explain. U-explaina ini? U-explaina amagama asetshenziswe embuzweni. Kusho ukuthi usuqedile ngesingeniso. Ungakhohlwa, uma uqalisa i-essay ephepheni lesibili, enkondlweni, emdlalweni, enovelini, kubuciko bomlomo, kubalulekile, uphoqelekile ukuba ubhale igama elithi isingeniso ngosonhlamvukazi. Ngubhala umzimba uzobhala uthi umzimba. Yingakho nje bengifuna ukuthi manje uzokweqa umugqa bese ubhala igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Umzimba wakho uzoba nezigaba, ama-paragraphs amangaki? 3. Kungani lapho? Yingoba le nkondlo inamabinza 3. Uzogcina ngokubhala igama elithi isiphetho ngosonhlamvukazi bese uhlanganisa isingeniso nalokho ofuna ukukusho esiphethweni. Uxhumanise lokho ngokubheka ukuthi umbuzo ubuthini. Ake siboneke, asibuyeleni embuzweni ngabomu. Isitatimende besithi imvelo idinga ukuba abantu bayithande, bayinakekele ukuze ingashabalali ngenxa yokunukubezeka. Ngabe uyavumelana yini nalesi sitatimende? Sekela impendulo yakho uyibhekise ekutheni amagama akhethiwe ayawuthinta yini umoya wenkondlo. Naku ngibhala igama elithi isingeniso. Balingani bami nanebafundi, uma ngithanda ngingalithatha igama elisetshenzisiwe esitatimendeni ngiqalise ngalo. Yiliphi lelo? Yileli elithi uyavumelana yini. Mina ngiqalisa ngalo kanjani? Ngiyaqalisa ngalo ngokuthi ngiyavumelana nokuthi imvelo idinga ukuba siyithande, siyinakekele, siyihloniphe, siyiphathe kahle. Ngoba uma singenzi njalo iyahlukumezeka, inukubezeke, ingashabalala singaphinde siyibone. Uma sengiqedile ukuthatha uhlangothi mfundi, sengenze njani? Sengizochaza amagama asetshenzisiwe. Yimaphi lawo magama? Amagama athinta izinkomba. Please people listen carefully. Not any other words that are used. Yimaphi amagama athinta izinkomba? Yigama elithi amagama akhethiwe. Kuyini lokho? Kuwukukhethwa kwamagama. Yiliphi igama lesibili? Igama elithi umoya. Yiliphi igama elinye? Yile gama elithi imvelo. Wazise inkondlo yethu ibinesihloko esithi imvelo. Ake siboneke. Imvelo yindalo, ilokho okwasungulwa. Yinto ebekade ingekho kodwa yase iyakhiwa yaba khona. Imvelo ihlukana kabili, kukhona okuphilayo okungaba abantu kanye nezilwane. Bese kuba khona izinto ezingaphili ezinjengezintaba nemifula. Amagama athi ukukhethwa kwamagama achaza ukusetshenziswa kwamagama anembayo naphusile ukuze imbongi ikwazi ukwakha isithombe sibone ukuthi ikhuluma ngani. Ukukhethwa kwamagama kwethula umqondo wenkondlo okungawumqondo osobala kanye nomqondo ocashile. Umoya yisimo sembongi ebekade ikusona ngenkathi ibhala inkondlo yayo. Umoya walenkondlo uxubile kunomoya wenjabulo nokukhathazeka. Balingani bami nanebafundi, sengiqedile ukungenisa
ngizokweqa umugqa bese ngibhala igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Imbongi ikhethe amagama athinta umoya wenjabulo alandelayo. Igama elithi uma. Lelo gama lichaza ukuthi nxa noma lichaza ukuthi ngenkathi. Imbongi ijabula uma yenze njani? Ijabula ngenkathi izinikeza isikhathi eside sokubuka imvelo. Yingakho nje imbongi ikhethe amagama athi ngiphakamisa amehlo ami. Kungani imbongi izinikeza ithuba elide kangaka ukubuka lento eyibukayo? Kuyingoba imbongi ibuka into ewuvanzi. Iyayijabulisa imbongi ukuthi umhlaba uyindalo, umhlaba mkhulu. Ithi iyaheheka, iyahungeka, iyakhohliseka. Ithi inothando lwalemvelo. Igama elithi uthando lichaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu, ukwakheleka komlilo ezibilini zomuntu. Imbongi ijabule, yingakho nje igqamisa amandla alowo muntu owadala imvelo, ongumdali. Imbongi ikhetha amagama athi indalo eyadalwa umdali, ibinza lesibili. Imbongi ijabule ukugqamisa injabulo yembongi. Imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda, yakhetha igama elithi lapho elifana nsi negama elikhethe ngenhla emgqeni wokuqala elithi uma. Womabili lamagama achaza ukuthi ngenkathi. Ukugqamisa injabulo imbongi enayo ngokuzinikeza ithuba lokubuka imvelo isikhathi eside. Ngakho nje imbongi ikhethe amagama athi ngiphakamisele amehlo esibhakabhakeni. Ukugqamisa injabulo yembongi. Imbongi ayisebenzisanga kuphela isu lokuphindaphinda, kodwa iphinde yasebenzisa isu elibizwa ngokuthiwa impindwa, ngokuphinda umugqa oqalisayo ebinzeni lokuqala nebinza lesibili. Kungani imbongi ikhethe isu elibizwa ngokuthiwa impindwa? Ingoba ifuna ukugqamisa ukungakhathali, ukungadeli. Onjani umuntu ongadeli? Ngokwale nkondlo umuntu ojabule, umuntu onesineke ukwenza into eyodwa isikhathi eside. Yini lena ejabulisa imbongi le phezulu esibhakabhakeni? Imbongi iziphakamise amehlo ayo, zinyoni. Imbongi ithi nazo zijabule, ngoba imbongi lapho isisebenzise isimo sokukhuluma esiyisifenqo, isenza samuntu. Ibishilo imbongi ngenhla ukuthi umhlaba uwuvanzi. Yingakho nje imbongi siveza okwahlukahlukene okuyimvelo. Imbongi ikhuluma ngemfuyo, ngezimila, ngezintaba, ngemifula. Zonke lezi zinto ezibonwa yimbongi zigqamisa umoya wenjabulo. Imbongi ikushilo categorically speaking ukuthi izinyoni zijabule. Yenze njani imfuyo? Iklabile, yenabile, yesese emadlelweni. Zenze njani izimila? Zijabule zihuba ingoma. Zenze njani izintaba? Zigabisa ngobuhle bazo. Yenze njani imfula? Iyagobhoza. Ngenkathi imbongi ibona konke lokhu kwenzeka phambi kwamehlo ayo, ivele itshakadule. Elinjani inkonyane elitshakadulayo? Ngelesese, ngelijabule, ligxumagxuma nje ngoba libona umbele kanina. Imbongi ijabule, yakhetha amagama athi
izinyoni zijabule, imihlambi iklabile, izimila zihuba ingoma, amanzi ayageleza, izintaba zinhle, yona-ke ngaleso sikhathi iyatshakadula. Ithi uthando lwayo luyadlondlobala, lukhule lube ngangezintaba zokhahlamba. Yakhetha amagama athi uthando lwemvelo lwenyuka. Yaphinda futhi yasebenzisa isu lokuphindaphinda ngokukhetha amagama athi uthando lwemvelo lufukuka. Imbongi inikeza isiqiniseko sokuthi imvelo iyaludinga uthando, njengoba ikhethe amagama athi siyiphe lonke uthando njengokwayo ukusithanda. Kuyacaca ukuthi ngalo mugqa kugqama okubili. Okokuqala, ubudlelwano bothando nenjabulo bukhanya ba. Ngolimi lwasemgwaqweni singathi uthando nenjabulo are members of the same WhatsApp group. Okwesibili, kucaca inani lothando. Imbongi ikhethe igama eliyisabizwana sokubala elithi lonke ukugqamisa ubukhulu balo, ukuthi imvelo ungayinikezi nje uthanjwana, inikeze uthando olukhulu ngokugqamile. Ibinza lesithathu, uthando luletha ukukhathazeka. Lapha kuleli binza kugqama umoya wokukhathazeka. Yingakho nje imbongi isebenzise amagama athi ngithuthumele. Umuntu othuthumelayo, umuntu ovivezelayo, umuntu ongaphathekile kahle emoyeni. Igama lesibili, abonakalisi bemvelo. Elesithathu, abayibhubhisayo bayishabalalise. Okwesine, abangaboni ngisho ukuthi babusisekile, izimpumputhe zivaleke amehlo, abantu abanganandaba. Ngakho nje imbongi ikhethe amagama athi bengazi nanyaka. Okwesihlanu lokho. Okwesithupha, abantu abaziwula, abantu abangacabangi ukuthi ikusasa lizobaphathelane. Yingakho nje imbongi ikhetha amagama athi ngokungehla, uma ingabhujiswa iqothulwe imvelo. Balingani bami nani bafundi, ngeqe umugqa ngibhale igama elithi isiphetho ngoSonhlamvukazi. Ngiyabonga, ngizokuma la abafundi nothisha sebengabhala isiphetho sabo baveze uvo lwabo. Niyathandwa, nisale kahle.